uMthembeni Mpanza ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Ezilezula imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Ihloko sanamhla sithi nina enimesabayo uJehova thembani kuJehova. Amahubo 115 verse 1 kuya 13. Ungaphi thina Jehova kepha uphe igama lakho inkazimulo. Ngenxa yomusa wakho na ngenxa yeqiniso lakho. Abezizwe bayakusho ngani ukuthi uphi manje uNkulunkulu wabo na? Kepha uNkulunkulu wethu usezulwini. Wenza konke akuthandayo. Izithombe zabo ziyisiliva negolide. Zingumsebenzi wezandla zomuntu. Umlomo zinawo kepha asikhulumi. Amehlo zinawo kepha aziboni. Izindlebe zinazo kepha azizwa. Zinamakhala kepha azihogeli. Zinezandla kepha aziphathi. Zinezinyawo kepha azihambi. Azikhulumi ngomphimbo wazo. Abazenzayo bayafana nazo. Bonke abazethembayo. Israel themba kuJehova. Yena ulusizo lwabo nesihlangu sabo. Nina elimesabayo uJehova thembani kuJehova. Yena ulusizo lwabo nesihlangu sabo. uJehova usikhumbulile, uyakusibusisa. Uyabusisa abamesabayo, abancane nabakhulu. Amen. Le inyanga yomhlangano kaJulayi, umkhosi ongcwele kaJehova. Ngale nyanga onke amaNazaretha azilile. Ekuzileni kwethu kuyadinga kuba sikhumbuzane ngendaba sezulwini. Ngendaba kaJehova uNkulunkulu wethu. Ngelinye ilanga ingilosi yafika kimi ibukeka ingumuntu okhathazekile. Yabe isithi uShembe akanacala lokuhlanjalazwa ngamaNazaretha phambi kukaJehova. Ethi sekunguye uNkulunkulu.
ngoba yena wazichaza ukuthi uyisikhonzi sikaJehova, uyinceku kaJehova, ungumprofeti kaJehova. uShembe akanacala lokuthi amaNazaretha etholakale esenza zonke izinto ezisinengiso kuJehova, ngoba uShembe amaNazaretha wawashiyela imibhalo esencwadini encane ephathekayo efundekayo. uShembe wabe azi ukuthi empilweni yomuntu kufika isikhathi sokuhlupheka. Wabhala kuverse 16 womthandazo kulala wathi, ngezinsuku zonke zokuphila kwakho uma ulala ubomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho, uThixo wakho. Ngosuku lwenhlupheko umbize, uyakukulalela, uyakukusindisa uma uyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni yezimemezelo zezwi lakhe. Iyabuza ke ingilosi ithi, kuphi lapho uShembe owanifundisa khona ukuthi anothi uma senihluphekile bese niba nabanye onkulunkulu enethembela kubo ukuthi bazonisindisa? Ngoba uthe uShembe ekuhluphekeni kwenu nobiza uJehova. Kuhlabelelo 23 uShembe wanixwayisa ngalemimoya enizethwesa yona. Wathi, Nkosi, bengiluthuli kakade ngathathwa emhlabeni ngafakwa ithembeni elihle elingumoya wakho. Anginikwanga ukukhula lolu enginalo namhlanje. Amandiki namandawo ikhona ukufa kwabezizwe. Nkosi, yandisa izibusiso ngegama lakho lodwa. Kukhishwe konke ukungcola phakathi kwendlu yakho. Amen. Ithi-ke ingilosi uShembe wanichazela ukuthi uNkulunkulu wanifaka ithembeni elihle elingumoya wakhe, elingumoya ongcwele. Manje ubani osenifundise ukuthi kukhona omnye umoya ongahlala kumuntu ongumNazaretha ngaphandle komoya kaJehova? Imimoya yamandiki namandawo ihlangana kanjani nomuntu ongumNazaretha? Uthi-ke lo muntu wasezulwini, njengoba uShembe wanibhalela incwadi echaza konke ngomdali wethu sonke, wasifundisa ngezindlela uJehova ofuna ukukhonzwa ngazo. Manje amaNazaretha asweleni, afuna kubuye kuvele muphi omunye umprofeti ozochaza okwehlukile kulokhu okuchazelwe nguShembe. Njengebandla likaJehova, umyalezo uqala ngothi asitshela abantu ukuthi bamesabe uJehova ngokugcina imithetho yakhe uJehova awayiloba ngenceku yakhe uMose. Lo myalezo akusiwo owanamuhla. NoJesu wabatshela kanjalo abalandeli bakhe kuMathewu 5 verse 18 ku 19. NoShembe usitshele kanjalo kuverse 3 kuya ku4 womthandazo weSabatha. Ukukholwa okungenisa umuntu ezulwini ukukhonza uJehova. Kuverse 29 womthandazo kulala uShembe uthi, umkhonze uJehova uThixo wakho ngezenzo zonke zesithelo zobuhle benhliziyo yakho, nangokumthanda ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Ekumkhonzeni uJehova uyendlale ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni yezimemezelo zezwi lakhe. Amen. Achaza ukuthini lamazwi? Umkhondo wezimemezelo zezwi likaNkulunkulu, imithetho kaNkulunkulu esitshela ukuthi uJehova ufuna simkhonze kanjani. Wena kufanele umthetho kaJehova uwamukele ngenhliziyo enhle nethobekileyo. Uthi uShembe uma wenze njalo kodwa osizini lwakho, uma umbiza uJehova akulalele eze kuwe azokusindisa. Kuverse 29 uthi uShembe uJehova umkhonze ngezenzo zesithelo zobuhle benhliziyo yakho. Inhliziyo ekhonza uJehova ayibenhle, ibonakale ubuhle bayo ngokwenzayo. Ngamanye amazwi abantu kufanele bakwazi ukukhomba izinto ezinhle ozenzile ezitshengisa ukuthi uyamkhonza uJehova. Okwesibili, kumele uJehova umthande ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Uzokubonisa kanjani lokho? Kuverse 13 uShembe uthi, ungaphuthi nalunye usuku kumkhonza uJehova uNkulunkulu uThixo wakho. Uvuka mdumise noma ulala mdumise. Kuverse 25 uthi, noma uphaphama phakathi kobusuku umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho.
ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Lokhu kusho ukuthandaza. Kuverse 31 uShembe uthi uma ukhuleka uyendlale kahle inhliziyo yakho ungakhuleki nje ngomlomo ungazi ukuthi uthini futhi ungazi ukuthi ukhuluma nobani. Khuleka ngokwesaba uNkulunkulu wakho. Amen. Lapha uShembe usifundisa ukuthi uma sithandaze ngokwesaba nokuhlonipha. Uma uthandaza usuke ukhuluma noNkulunkulu, ukhuluma nenkosi yamakhosi. Awukwazi ke ukuthi uma ukhuluma nenkosi uvele ukhulume nje noma kanjani. Into yokuqala ukuthi uma ukhuluma noNkulunkulu kumele uguqe. Ungakhulumi noNkulunkulu umile noma uhlezi phansi, guqa. Uma ungasamguqela uNkulunkulu uyoguqela abani. Okwesithathu uma uthandaza kumele ucimeze. Akumele ukuthi uma ukhuleka kube khona into ekuthikameza. Ingqondo yakho ayigxile kuJehova okhuluma naye. Okwesine uthi uShembe uma sithandaza singathemelezi. UmNazaretha akavunyelwe ukuthi uma ethandaza amemeze, aqabalase ukuze aziwe ngabanye abantu. Futhi akuvunyelwe ukuthi uma uthandaza usalele kwabanye abantu ngaphandle kwalowo osuke ehola ibandla ngaleso sikhathi nakulelo thempeli. Le mfundiso iyefana nekaJesu ekuMathewu 6 verse 7 lapho uJesu ethi kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe ngokuba bathi bayakuziwa ngokukhuleka kwabo okuningi. Amen. Okwehlani kuverse 35 womthandazo kulala umprofeti uthi ngokuba uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo uboyiphatha kahle indlo lala kuyo ukuze uJehova engacunuka ukuza kuwe ngephupho. AmaNazaretha afundisa ukuthi ngaphambi kokuyolala indlu ayihlanze ukuze kuthi uma evakashela ngoJehova engafici indlu ingcolile. Uthike lo muntu wasezulwini uShembe waninika incwadi ephelele njengamaNazaretha. Zonke izihlabelelo zazivela ezulwini zifika nezingilosi ukuze ziqondise indlela enizophila ngayo. uShembe waninika isihlabelelo esingumthandazo womuntu ongumNazaretha ososizini. Lesi sihlabelelo sithi uyalwazi lonke usizi lwenhliziyo yami lungethulwa ngubani enhlizweni yami. Mondli wezintandane yondla inhliziyo yami. Ekupheleni kwamandla ami wodana umqondo wami. Ngovuselelwa nguwe inkosi ekudabukeni kwami. Umthwali akazethuli wemsizi wami. Ngethule ungisize wemsizi wami. uShembe akagcinanga lapho waninika isihlabelelo 157 esikhuluma ngezinkinga umuntu ezihlale zimehlela empilweni yakhe. Lesi sihlabelelo sithi ngehlelwe isisindo sezono zami nezabazali bami bazishiya kimi. Inyanga ngubani emkhululi wami nguwe kuphela wemkhululi wami. Uthike uShembe noma ungavelelwa ibuphu bunzima okudalwe abazali bakho noma nguwe kodwa awunanyanga engakwelapha ngaphandle kwaJehova. NguJehova umkhululi wakho. Amen. uShembe wanika isihlabelelo 100 sokubelethisa. Lesi sihlabelelo sithi siyobeletha sinethemba ngaleli igama lakho. Siyakubazala bephilile abakholwa izwi lakho. Siyozula emahlane ngalolu dumo lwakho. Isiqu sokunqoba nguJehova kuphela. Iqhawe eliya ngokwehlula nguJehova kuphela. Amen. uShembe waninika isihlabelelo 233 eniyosihlabelela uma nibhekene nezitha. Lesi sihlabelelo sithi Thixo wami dwala lami wena ungikhohlwa ngani. Ngiyalila imihla yonke ngokuhlushwa isitha sami. Abahluphi bami bona bayangizingela njalo. Bayasho imihla yonke bathi uphi uThixo wakho. Yini imphefumulo wami wena udumaleleni. Methembe uThixo wakho ayikho enye inqaba. Amen. uShembe waninika isihlabelelo 58 owathi niyosihlabelela uma nithandazela abagulayo. Lesi sihlabelelo sithi
Baba wethu osezulwini ngisebusweni bakho aliphathe ngobungcwele lelo gama lakho. Umoya wakho mawuze inkosi ubaphilisa abantu bakho. Lowo owasethembisa wona ngoJesu Kristu inkosi. Wathi awushiya sisodwa uyosithumela umoya ongcwele. Amen. Ushambe waninika ihlabelo 235 sokuphekezela asebesishile emhlabeni. Lesi hlabelelo sithi ngingumhambi emhlabeni likhona ikhaya lami. Ngizongena ngenjabulo ngokuthandwa inkosi yami. Ngiphe inkosi amandla akho ngizodlula ethuneni. Thuma umqondisi wakho akhanyise indlela yami. Zonke izono masiphele ukhulule umoya wami. Amen. Ithi-ke ingilosi nesweleni yini ushembe onganichazelanga yona ngobungcwele nenhlalo yasezulwini. Ukukholwa kufana nokufakela umshwalense. Umshwalense ukhokhela abawufakele. Awukwazi umshwalense ukukhokhela imoto eginqike ingenamshwalense. Abantu abakhokhelwa umshwalense ngabafakele umshwalense kungakenzeki lutho. Abantu abaningi abakunaki ukukholwa. Bakubuka kuyinto ekude nabo. Kuyinto yabantu abaphansi. Mhlawumbe abanenkinga ethize. Kodwa mhla kufika usizi, ukugula, okukanye ukufa, bese beqala ukwazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Uyakhonzwa. Sebefuna ebakhiphe osizini lwabo. Uma sebefuna uNkulunkulu bayaye bazifanise nabantu ebebekhonza uNkulunkulu. Bezibone benelungelo lokufuna usizo uNkulunkulu. Angazi ukuthi bayaye bacabange ukuthi leyo nto izokwenzeka kanjani. Ubaba ilanga wake wathi umuntu ongamkhonzi uJehova akaziwa ezulwini, uyefana nesilwane. Ukufa nokuphila kwakhe kuyefana nje nokwenkomo. Akuthusi umuntu ezulwini. Ngabe uNkulunkulu akanabo ubulungiswa uma kungathi umuntu ozihlupha ngokukhonza uJehova kungenzeke lutho. Afaniswe nomuntu ongenendaba nokukholwa, kodwa okhumbula ukukholwa ngoba esesezinkingeni. Lokho kungafana nomuntu obheke ukukhokhelwa umshwalense engawujoyinanga. Uthi-ke ushembe kuhlabelo 39, mbonge uJehova mphefumulo wami usenethuba. Ngoba sosondela leso sikhathi lapho kungasayi kuvuma ngisho ukuguqa ngamadolo ukumdumisa. Amen. Baningi abantu abakuleso simo manje sebefuna usizo lukaJehova. Sebeyamazi manje uJehova ukuthi ukhona. Ungumkhululi osizini olubembethe. Kodwa abakaze bamdumise besaphila. Sebemkhumbula ngoba sebesosizini. Akhambi kanjalo umuntu kaNkulunkulu. uJehova uyakhonzwa kuqala ngaphambi kokuba ufune usizo kuye. Ufana nomshwalense. Baningi abantu asebekulesi simo abazi ukuthi bazophuma kanjani kuso. Siyeza nakuwe. Kukhona isikhathi lapho uzofuna amakholwa akuxhumanise noJehova. Lapho kwasemhlabeni kobe sekudlula. Kuzodlula ubhekile ungacimezile. Uma uyisiwula uzocabanga ukuthi ngiyakwesabisa. Kanti cha, ngikutshela iqiniso. Lokubhale lolu suku engikutshela ngalo lokhu. Sibone ukuthi lokho engikutshela khona akuzukwehlela yini. Mhla ingilosi ikhuluma lezi zindaba zasezulwini yafunda lencwadi yeZaga 1:24 kuya 33 lapho kuthi ngokuba ngibizile nala nina ngelula isandla sami akubangakho onakayo kepha nichithile konke ukululeka kwami anivumanga ukusola kwami nami ngiyakuhleka ingozi yenu ngikolodele ukufika kweni kwesabayo khona baya kungibiza kepha angikuphendula baya ngifunisisa kepha abayi kungifumana ngenxa yokuba babezonda ukwazi ngabakhethanga ukwesaba uJehova
bengavumanga ukululeka kwami bedelela konke ukusola kwami ngalokho bayakudla isithelo zendlela yabo basuthe ngamacebo abo ngokuba ukuhlehla kwabangenalwazi kuyakubabulala nokunganaki kweziwula kuyakubabhubhisa kepha ongilalelayo uyakuhlala elondekile agcineke angabi naluvalo ngokubi inkosi busise lokho enikuzwile abafuna imininingwane yalenkonzo bengangithinta ku 071 219 8223 lenkonzo iyatholakala ngesingisi ku Facebook othi Rev Mpanza NCG Ezilezula